Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka ngokuphupha unabantu noma umuntu ongamazi. Leli phupho lingaba nezincazelo ezahlukene kuye ngendlela lenzeke ngayo nanengxoxo ebikade phakathi komphuphi nalabo bantu noma umuntu obukade unaye ephusheni. Ukuphupha umuntu noma abantu ongabazi kungenzeka kuvele njengomlayezo mhlawumbe ovela kuNkulunkulu wakho noma amadlozi akho ngokuzama ukuxhumana nawe ngokuthile. Okubalulekile umyalezo wephupho ukuthi belithini, engabe ingxoxo yeni bithini noma bikade nenzani ephusheni. Ukuthola umyalezo ephusheni kuyenzeka ulethwe abantu noma umuntu thina esingamazi. Angeke kube abantu noma umuntu esimaziyo njalo ongaletha imiyalezo kithina ngamaphupho. Abantu ongabazi ephusheni bavame ukumela izingxenye ezithile zobuntu bakho ongakaziqondi kahle noma ongakaziboni kahle. Umuntu ongamazi angakwazi ukufanekisela izinto ezizayo, amathuba amasha noma izinselelo. Uma ephusheni ubona umuntu ongamazi kodwa ninokuzwana naye noma ethandeka, lokhu kungakhombisa isifiso sokuthola ubuhlobo obusha noma uthando empilweni yakho yangempela. Uma uzizwa ungajabule lapho uphupha ubona umuntu ongamazi, lokho kungaba isibonakaliso sokwesaba okuthile empilweni yakho, njengokwesaba ukuqalisa izinto ezintsha. Ngakho-ke, ukuphupha unabantu ongabazi noma umuntu ongamazi kungaba ukukuveza, ukukukhuthaza noma ukukuvusa entweni ethile empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.